Sibuka izenzo. Yes. Chapter noma isakhiwo 19. Yes. Ubuka u10 no11. Phezulu emagameni uhambo lwesithathu luka Paula useFesi. Abakholwayo abahlali ndawonye. Bayahamba kahlukana. Hayi ke njengomntwana kabani ubani endoda anhlekelele ukudlini. Akufuneki lokho. Kufuneka ukudlini. Awusobe kathini. 10 lokho kwenzeka iminyaka emibili baze balizwa izwi lenkosi bonke abakhileyo eAsiya. Hey, nathi isiprofito lesi asiqali manje. Hayiwa. Benibeka nithi mina hayi babhedla la. Gazi ayi. Kodwa namhlanje size salizwa ukuthi ke ake siyimise lezi ngoma. Jesus. Ya. Size salizwa. Bezwa ke nangiphela ngoba nikhona nje. Nizosikhulekisa. Kodwa nani nizwile ningabase Asiya ukuthi hey ngapha kuthiwa kunempahla ezinile ake siyobasiza. Yebo. Amen. AmaJuda namaGreki uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile ngezandla zikaPawulu. Kwakukhona ke namaGreki namaJuda baseyafika uPawulu uthi ke benza umsebenzi omkhulu nezandla zikaPawulu. Yes. Ayikubeka babe phela soqala. Baze bathatha amaduku nezindwangu emzimbeni wakhe. Bathatha amaduku nezindwangu emzimbeni kaPawulu.